Yebo, enye insizwa ke sebenzene umjikijela kusule eqaleni kwaze kwasekugcineni. Insizwa le umfoka Msomi. Alright, ikhona insizwa umJostana. Wala umJostana. Sure. Mfanthatho. Uhamba nomabiyela. Baba kahle kodwa. Umuhle umntwana. Uyabona uMaskanda Nceke ngiyabingelela kakhulu ewindini. Inkumbi. Mekusho ukukhulunywa ngeinkumbi ke zabantu sokushunta nje na. Yebo. Inkumbi ke mase bebaningi kanje na. Bingelele emakhaya usefikile kubaba uzoyibheka ngoshuni wakhe lento. Kodwa ngiyathanda ukudlula la ukuthi uMaskanda uyabona abafana bami nentokazi zami sebeyabhala impela. Yabona nje umfana fikile. Hayi isiphelile le nto yokucula uMaskanda oyikwaito. Bacula impela manje into ebhaliwe lokho nje kukodwa fast kubashayelisa. Mhlombe bayibuyisa lento. Zimiphi ngikuthandile futhi lokho okushilo sike sakubona nasemaphepheni nasenkundleni zokuxhumana abalandeli bezihonga. Bahambile mfowethu bayale mfowethu kamjikijelwa ngoba kufanele iqhawe lakho lithanda ngoba lisaphila. Fana noma sekuthiwa selele mfowethu kobandayo nikhombise emndenini nani ngave nidlala ngayo ukuthi niyamlandela niyamthanda niyameseka bathele Nceke uphethe incwadi yami buyibuye Nceke noma ke mehambile ke kube isikhathi eside ukubuya nami ngiyamangala kumanje yabuya uthi umjosto kwakhuluma kanti into ephilayo hayi ngiyabela ukuthi uhambe iyadonsa mehambile buya nje fani jabule mesabuyile ngoba akuphela 10 minutes uyazi wakhuluma amagama mangazayo awakafana nawe ukhuluma ethungekayo njengayenza isentence uyabona athi ongayithunga nje uyenza isentence hayibo uphethe ziphi namhlanje Nceke njengoba wazi ukuthi mina isonto lokho ngihlale ngizibhekela kuma social media into eyenzeka kuMaskanda angemnandi ngicela singathokozi ngale nkulumo engizanayo ngimumbi emoyeni ihlubukile ngimumbi kakhulu Nceke oMaskanda bethu sibathandayo isakhona lento ukuthi kubuye kudlalo ngabo simbonile umfowethu uqhosha ngokwenza kwakhe eshutha esebhanoyini jabule esho nampo Maskanda impela bangenile manje sebehamba ngamabhanoyi sambone efike airport ejabule eshutha efike Cape Town phela besuka lethe kungebhanoyi eCape Town sambona ekhwela nentaba laphana eshutha futhi kanti konke lokhu kwenza nje akakeze ukuthi umcimbi uhlehlisiwe Nceke mfowethu uqosha ngithi mina kodwa madoda eseshuthe kangaka uya madilika nje entabeni eseCape Town phela selungiselela ke hotel la Town wala futhi hayi sizohlabelela kanjani umcimbi uhlehlile uhlehlile bala uthe ehla nje entabeni mamangala ngoba uqhosha nje wala futhi athi sohlabelela kanjani uhlehlisiwe manje umbuzo wami uthi ukhwezwe imali kabani kuyale imali kabani lemkhwezile ukuyale eCape Town ngoba Nceke imthukuthelisile leyanto uqhosha mfowethu yaba yimbi mfowethu ngendlela ukuthi masebuya ebhanoyini bengasafuni ukuhlala nabantu bese nje akahlaliswa lehlala khona impahla yena asafuna ukubona umuntu ucela ukuhlalisa neimpahla ngathi hayi akuphefumuleki laphana buye ungene ebantwini jasu kahle ubezathuthela kakhulu bethelwa ngamasi yabona labo sisabahle basebhalwe abantu abathi bengamniki itiba bambhilela amazi Nceke uyazi ngithe kodwa ade ngeke ngimzama ukumfonela uhlalisa le impahla bafethu ngizama ukumfonela ngoba ngifuna nginike inamba yale promote ebiyenze lo mcimbi ke ngiyifonele ukhulume naye mfowethu ke ngibuza ukuthi isihluku esingaka akwazi ukungamtshela umuntu kusasela isonto no lo mcimbi besizowenza uhlehlile kanje umuntu umyeka suka eThekwini eKapa uyazi ukuthi umoya eKapa ngebhasi 2 days ngitshele ukuqhosha umuntu obeshodele basentini wathatha ibhasi man obeseko lesine ngoba lo muntu beseko losatha afike losihlala ekseni ashuthe intaba ashuthe intaba mehla atshelwe lento
faphinda abuya azohamba u3 days futhi uyabona lethu ukuthi ibe isihluku angakaze usibone kubahleli bemcimbi yimbi liyanto sesiba ukuthi behambe ngebhanoyi namanje mfethu unceke umlekho nama ukuthi ulalele akangithumelele inamba yalomuntu ngoba nceke kumele achaze fanele ukuthi le indleko zebhanoyi zikakhosha lo muntu kumele azikhokhe ukuthi ukhosha ulalile hotel lo muntu kumele ayikhokhele lento ngoba shutha umuntu ongahlelekile lo baculi musani ukuya emcimbini ningakakhokhelwa kahle engahlelekile ngoba kugcina kwenza kanje kuyekeni lokho hayi akuyekho nje lokho izona izinto ke ezinye ke esikhathi ukuyibona zenzeka namhlanje ke sizuleke ukuthi ke iyaqophika ngaba amageza amahle oh okay ya lapha playhouse azobe qopha ke ulive sike uke washo umunye wathi hey bathe lapha naye ngizofika ngidlu live ngithi mina hayi njoba desho zimepho baqinisile hayi udla live phela mothi udlula futhi udla impilo uyodlala live wena uyazi indaba ngithinta indaba amageza amahle mina ngihlala kakhulu kulezi zinto zama social media ngibuke khona ama page abaxoxa kona labacuba amaskanda njengoba nathi sine page lethu kukokane inkulumo zokuthi uPotso sekuna 4 months engaqashwa ndawo ayilandelela lento ngoba ayingiphathanga ukuthi kungani nomculo omkhulu kangaka ongaqashwa lokho ikhulunywa ngazi noma ikhulunywa bangamlandeli yini ngaze ngathola inceke engathi sebesebenzisana naso akusizana enye nje inceke yellow bone iyakanala okay yellow bone iyakanala ngiyafona yellow bone ngisho yiwenceke ukhona inkulumo enjena engiyithola eyiqinisoni hayi wangayiphika wathi ayona iqiniso kodwa noma ke ngasewona phela u4 months kodwa isinqumo esathathwa yiyona inceke njengoba ngathi senobumanager lapha into ethize akasafuni ukuthi baqashwe mebezofika badlale ngeCD ingakho ke namhlanje sebonke abantu akabazozibonela beshaya lo live mase bebaqasha sebebaqasha ke ngamali yani kala abasabona abantu abasaqualifyela ukudlala ngani ngeCD bashaleni izandla baphonyothiwe ngoba ngisayibuza ukuthi uba yevukane kuze kuthatha iminyaka emingakho umuntu mayivukane bese yaphonyotha sephonyotha ukubona ivukane phela selingwevu selingwevu futhi mothi uyalalela ngabangani balo kuthiwa waqala la ngo1972 umculo maskanda umuntu othandayo kodwa bothi uyabeza othatha sizodlalela ivukane ke manje sinilanda phansi emntubantuba siyabonga mjostana mfowethu ube nosuku oluhle mntaka baba siyabonga sophinde sikubone ngeselizayo uzobabaza nje ngoshuni wakho uyababaza wena yebo ngiyababa khona ingceke ke futhi la ezivele zembili zakhipha ialbum enesihloko sodwa ezithi Mabili Amaxoki hawu hayi Mabili Amaxoki umfana lo Mzukulu nabo babili umfana uMzukulu nomdunyiso uzothi Mabili Amaxoki nalo mosho mafika stall uzothenga ekamzukulu ucela Mabili Amaxoki ngithe umdunyiso Mabili Amaxoki sengisola ngathi Amaxoki bona usho njani ngoba nabo babili Nenyomfa bafana Newcastle Stand Up, Lekolokola FM Turn Up Tour Itagini.